Oh, kanti uma inkosi uKristu yayenza imangaliso ezingaka phambi kwabantu ezinjengalezi ezenziwa ushembe phambi kwethu, kanti pho yabulawelana. John 10:31. Uma inkosi uKristu yayenza imangaliso abantu bebhekile bebona namaJuda phambi kwawo ayezibona imangaliso, yini lenza inkosi uKristu izibulawe? Yayibulawelani? Yini yenza abantu bangamthandi ushembe sinezinto eziphethwe? Nikhona inkonzweni. Amen. Ngiyazi ilanga libi maNazaretha engcwele. uNkulunkulu akalethe isambulele. Amen. Funda baba. Khona abaJuda babuya bathabatha amatshe ukuba bamkhanda. Sebethabatha amatshe befuna ukukhanda inkosi uKristu. uJesu waphendula wathi, yabuza inkosi uKristu kubo sebawaphethe amatshe ayiphethwe amaJuda. Akakhandwanga ngabanye abantu uKristu, wakhandwa yibo labo owayehlezi nabo, owayezalwe phakathi kwabo, wayephikwa yibo. Abenengwa yini? Ayezenza imanga nje. Thina sinengwa yini? Simphika nje yini? Sidinwa ilinye eliyiking ilele lapha eBhayibhelini. Ngohamba nawo ba. Nginibonisile imisebenzi eminingi emihle. Ithi inkosi uKristu akani kahle. Nginibonisile imisebenzi eminingi emihle kaBaba. Imuphi ule msebenzi enginibonise wona? Imuphi lona eningikhandela wona ngamatshe na? Umsebenzi kuyona eningikhanda ngawo na? Hamba nawo baba. AbaJuda bamphendula athi amaJuda enkosini uKristu bathi, athi hayi, asikukhandi ngomsebenzi, ukhandi nanemsebenzi lemhla sinendaba nayo, sikukhanda ngokukuthula. Inkinga yakho nje wena unenhlamvu uyathuka. Wayethuke baba, wayethuke bani uKristu? Wayethuke bani uKristu? Inkinga yakho wena unenhlamvu uyathuka. Sikukhandela inhlamba wena uyathuka. Okwesibili lokho, hamba nawo baba. Nangokuba wena inkinga enkulu kakhulu, ungumuntu, wena ungumuntu, uzenza uThixo, kodwa manje uzenza uThixo. Nikhona inkonzweni. Amen. Uyazi inkinga esinayo inkosi uKristu, siyayibona imisebenzi uyayenza, sinenkinga nje yodwa, wena umuntu wena. Wena umuntu wena, kodwa manje inkinga yakho uzenza uNkulunkulu wena. Inkosi yehla ezulwini awuyaba, ebantwini yenzela sinabonini bonindena. Inkinga esinayo wena umuntu, ngiyalithanda le landa la yini njalo indaba, ngiyalithanda le lishiwe eBhayibhelini, ayibonga inkosi. Uyazi inkinga esinayo nje Kristu, inkinga yakho wena umuntu, kodwa manje ufuna ukuzenza uThixo. Uzenza uThixo ngani? Ukawathi nguThixo yini ngoba usho abantu bebona imisebenzi ayenzayo. Amen. Ayibonga inkosi. Amen. Hayi maNazaretha engcwele, sesawuhambeni lwenhlangakazi, sizohambeni oluyingcwele lwentaba ingcwele yaseKhenani, angibuyele lapha.